Baphakathi umthakathi-ke senibonakele nisemithingini ninongizwe kanye no President uBaba Ramaphosa. Senibonakele nisemithingini. Why ningadedeli amavidiyo ukuze nizoqinisa ukwethembeka kwenu, sibone hhayi nisathembekile, sibone siyizwe ukuthi njengoba sila emva kwenu nisathembekile. Yize noma senihambe ngaphandle kwaMsunguli okubani okuJacinta Mangobese Zuma. Why cha nisidedelela? Uyazi uKing Zoso kwi-page lakhe ku-Facebook uze waposta ukuthini? Uposta ukuthi amavidiyo angeke ngize ngiwadedele. Kanti into efihlwayo mawukuthi ukuthembeka nje kusakhona, yonke into isa-standard, kusahlelwe eplanini, kusahlalwe eplanini nje ukuthi siyamasha, kuyamashwa nje, silwa nokulungisa izwe. Umama Jacinta ubengazi ngale meeting le. Siyayizwa excuse uthiwani kuthiwa umama Jacinta ubani uwumfazi womuntu. Angeke akwazi ukuthi elokane efonela umfazi womuntu ebusuku amtshele ngama-meeting yena naye naye le meeting le yazo wafonelwa ngabo-9. Manje ngisazi noma ukuthi ufonelwa ngabo-9 noma waya khona ngabo-9. Okay, siyakuzwa kodwa utheni? Uthe ngiyaxoxa nomnyeni wakhe. Uthe uyaxoxa nomnyeni wakhe. Bekuyini ukushiya umyalezo ukuthi hhayi sekukanje kanje kumyeni wakhe? Bekuyini ukushiya umyalezo kumyeni wakhe ukuthi sekanje nakanje nakanje nanje besangidlulisele lo myalezo okanje nakanje nakanje nanje. Manje ngifonelwa uPresident uthi kuyoba kanje. Emva kwaloko sikhishelwa amavidiyo. uKing Zoso uhlezi sikhiphela amavidiyo ku-YouTube. Hlezi sikhishelwa amavidiyo endaweni ko-TikTok. Why engayikhipha amavidiyo manje? Indaba engakhipha amavidiyo mase kuhlangene noPresident. Mawukuthi ayikho into enobukhoshosho ade khulunywa la. Why angakhishwa amavidiyo manje? King Zoso sicela nje thina amavidiyo, baphakathi umthakathi sicela amavidiyo. Ngazi mhlampe kuloku kanjani. Mangenjalo kusho ukuthi umama Jacinta akayiyeke phansi-ke lento le yemashi. Kusho ukuthi akayiyeke phansi. And uphakathi umthakathi lapha ubaphakathi umthakathi uze washo wathi mina angisazi utheni kodwa nje uyibale njengomunye wabaholi bayimashi. Mina last time I check ube umuntu osizayo. Kahle kahle phela ungizwe nobaphakathi umthakathi babantu abasizayo, babungezwe umphakathi umthakathi nobaphakathi umthakathi babantu abasizayo, basiza umama Jacinta kwi-march and march. Umama Jacinta lento wayiqala yedwa, ayiqalanga nabo. Bona babantu abasizayo manje kodwa mina sebekwazi ukuyobamba ama-meeting noRamaphosa. Okay, usuyayibamba yini ngoba uwumfazi womuntu, angeke ukwazi ukuthi uthathe umfazi womuntu ebusuku ngabo-9 ebusuku uthi kune-meeting. Okay, shiya umyalezo-ke phela. Nangakusasa futhi kuyavukwa, nangakusasa kuyavukwa kuze kuyolalwa. Akazi lutho uJacinta nge-meeting. Akazi lutho. Nawe uzubona njengathi nje la ko-social media uyabona ukuthi hawu kuke kushuthiwe madoda, kade kumnandi unje. Akazi lutho uJacinta. Ngeke umthakathi cela ukuthi usilungise lesimo lesi ngoba ukwethemba manje abantu abantu bazokwehla ukwethemba. Bazokwehla abantu ukwethemba manje ngoba phela akekho umuntu ongamazi uba uRamaphosa. Akekho umuntu ongamazi uba uRamaphosa ukuthi umuntu onjani. Nina senibonakala ema-meetingini nobabili. Nobathathu njalo senishaya ama-meeting nobathathu. Ekhona umuntu oshuthayo. Ekhona umuntu oshuthayo. Kodwa amavidiyo awadedelwa kudedelwa iy'thombe. Uzuyasho futhi nakhona ushilo kuleya conference le inkonfa leya ukuthi bengamele nalezi ithombe lezi bengamele zidedelwe. Angikwazi ukumema umuntu esithathu kumenywe mina ngoba ukwazi ukumema umuntu esithathu. Shiya umyalezo phela ukuthi njengamanje kuhambe kanje njengamanje kuzokwenzeka kanje. Mase ubuya e-meeting hhayi iloku naloku kade kushiwo e-meeting. Emva kwalokho udedela amavidiyo. Udedela amavidiyo. King Zoso sonke njengesizwe siba satisfied siqhubeka ney'mpilo zethu. Xa nisidedelela amavidiyo ukuze kuzokwazi ukuthi kubuye ukwethembeka. Futhi la ku-Facebook kuthiwa Mazuma, the meeting between Ngizwe phakathi umthakathi and President, what does it mean? Why were you not involved?
I just saw it now on social media, angazi lutho. Bengazi uma Jacinta. Cela bandla